Igama lami Uthandiwe uMazondi wakaZulu eWillofontein. Ngithanda ukubingelela ubaba umpostoli nomama nabazalwana bonke esinabo kule ndawo ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngizobonga uNkulunkulu bazalwane, nginokufakaza okuningi kahle kodwa ngizosho ukubodwa. Ukubonga uNkulunkulu ngangenzele kona. Bazalwane, ngicabange nje ukuthi ngacishe ngafa ngingazange ngilazi iqiniso. Yingakho nje ngizombonga uNkulunkulu ukuthi nami akangishiyanga ngaphandle kule nkolo noma lensindiso esifike kuyona yeqiniso. Ngoba bazalwane kade ngikholwa ngihamba kahle kodwa kukhona izinto eziningi ebengingazazi. Manje ngizobonga uNkulunkulu ke ngakho konke asifundisa kona kulesi sikhathi. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngasinda kade ngingazi ukuthi sengisazosinda. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngagula kakhulu kade ngihlinziwe edolweni, angazi ukuthi ngizothi ngangiphethwe yini. Kodwa indlela engaba yiyona nami angazanga. Ngagula ngaze ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi sengizohamba. Manje ngiyengicabangeke ukuthi ngacishe ngahamba ngingafinyelelanga kuleli qiniso. Ngangizoya esihogweni kade ngingazi ukuthi ngiye kanjani ngoba ngangazi ukuthi ngihamba kahle phambi kwaNkulunkulu. Bazalwane ke emva kwalokho uNkulunkulu wangenzela umusa, sengisindile, sengihlinziwe, ngingakwazi bazalwane ukuguqa. Kodwa ngane ngafika la ekhaya lezwi noma entabeni yendle kaJehova bazalwane. Ngesikhathi ngizwa ubaba umpostoli ethi kuyaguqwa, ngashaywa uvalo ngendlela emangalisayo ngoba ngangingazi ukuthi ngizoguqa kanjani. Ngaze ngathatha bazalwane u7 days ngikhulekela nje ukuthi uNkulunkulu akangisize nami ngikwazi ukuthi ngiguqe njengabo bonke abaguqayo. Bazalwane, kwathi ngosuku luka7 ngaphupha sengathi kukhona indawo engikuyona ngiyaguqa, ngiguqe ngize ngihlale phezu kwezithende. Ngajabula bazalwane. Kwathi mengivuka ngakusasa ngabona ukuthi awusekuyaguqeka futhi akubonakala ukuthi mina angiguqile ngendlela abanye abaguqa ngayo. Ngiyaguqa nje futhi ngiyakwazi bazalwane ukuhamba, ngenza yonke nje into abantu noma umphakathi waseWillo uyawuzuma ngathi hayibo yindaba usebenze kangaka kodwa ube wahlinzwa. Ngithi mina ingoba uNkulunkulu ungenzela umusa. Bazalwane, ngiyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngithi uJesu mangabe unamathela kuye akukho angeke akwenzele kona uma umkholwa ngeqiniso. Ngoba kwesinye isikhathi sithi siyacela kanti asenzi kahle, kukhona la siphambuka kahle khona. Manje ngiyambonga kuNkulunkulu ngakho konke, angisoze ngahlukana naye. Sengohlala nje phambi kwakhe ngezikhathi zonke. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.